Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi engisizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili ngezo mina umfeze ngintuthuko ngakhumalo bathi i-last born amagumede mhlawumbe ema ngabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu usezithinte lapha noproducer wodumo kwinkunzi kamaskandi lapha nokhuzane umfo kaMpungose kuze ngemuva ukuthi elo mculo laphana abhala inkulumo ekade encoma laphana into eyenziwa laphana zinsizwa ze-hip hop laphana ezifana laphana no-Big Zulu kanjalo no-Duncan laphana no-Quest kule mpi ebake baba nayo laphana ekwanye laphana umntalabho kwinkulumo ekade ibhale laphana no-MPZ ekhasini lakhe ubhale ukuthi yinhle lento engiyibonayo i-hip hop is united hhayi njengalena enye igenre ngeke ngisho ukuzondana into engakhipha ngisho isidumbu wase yabhala ukuthi uKO uBig Zulu Questa bese kuba laphana uDuncan in one picture kade ebafakele isithombe ebashuthe bendawonye laphana kuphelanga nje isikhathi esingakanani kwabonakala laphana umculo maskandi ukhuzane umfo kaMpungose yophawula laphana kuyo lenkulumo ekade ifake laphana uMB ufike wabhala ukuthi isiyagudlana yini wemadoda anosho phela thina siphethe u-5000 bars asiphiwanga ngokufana wasiyabhala lapha insizwa u-MPZ wathi ayidle ishiye le mfowethu bengenza nje umzekelo laphana ke sebuya nganene ebona ukuthi impela engathi khona okusamethusa bafethu ezinjalo nje indaba laphana ezenzekayo ekubona laphana osaziwayo laphana esithinta laphana indaba ethinta ukhuzane ekanjalo nensizwa MPZ yabhala laphana eyagudla iy'nsizwa zikamaskandi-ke wasevuka laphana ukhuzane ebuza ukuthi engabe iyagudlana yini basexolisa-ke insizwa u-MPZ mhlawumbe na ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ngahlangana laphana comment section sidingidele indaba ngaza kwethu izona ndaba engiphathele zona kwesenkezweni ningakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi nginithanda kakhulu.